Ofundisayo uVabhakshini Maharaj. Ake sikhulume ke manje ngawo lezi izibalo zethu zama angles. Asithi futhi ngino A la no B njengoba sengibhalile. Uyehlela uyela ku C, uyehlela uyela ku D u B. Qhubeke la. Imigqa yami. Uyabona ukuthi imigqa yami ke le sibiza ngani ngama parallel lines. Okusho ukuthi aya endaweni eyodwa kodwa bahlangana indawo njengoba ngikubhalela la never intersect. Okusho ukuthi akukho ndawo la ehlangana khona. Uyabona ukuthi asinalo ngisho ichashaza lokwahlanganisa la igoba khona noma la ihlangana khona. Womabili noma yombili imidwebo yethu imigqa yethu ishona le phambili ihamba indlela yayo babhekene. Ngikubhaleleke la our intersect awahlangana indawo futhi ngibhalela ukuthi ama parallel lines. Asiqhubeke naloko esizama ukwenza. Ekubeni nawo ke lama parallel lines zethu ke sino A sino B, omunye umugqa wethu no C, omunye no D. Asibone ke nayinye indlela yokuthi singabhala ngayo ukuthi ngithi u-A no B u-parallel no C no D. Ngehle sengingasusa nje lemidwebo yami ngibhalela ayisho lutho kona. Akunalutho nje noma ngayisusa. Hawu mobunto bami. Asithi ke nginomugqa kosuve seniqhamuka uzoba ngingenela bobabili la. Uzongelela lemigqa yami yombili. Ngubambela lo mugqa wami. Ngizothi ngubiza ngani? Nako ngiyakubhalela la. Kubiza ngo-transversal line, umugqa wethu ovesane uzongena kwimigqa yethu enjani eyama parallel. Okusho ukuthi usuvena uzozixhuma nje uzozibambisela kuyo yombili imigqa yethu le engahlangene. Uyabona ukuthi uma sesinenkinga noma sesinethuba elinjengalelo ukuthi sekuvesene kwaba ne-transversal yalayini evesene ingene kwimigqa yethu ekade ingahlangene. Sisithola sesinama angle avulekayo. Ngoba lo mugqa wethu we-transversal uyahlangana phela wona uba nawo ama-intersection points lapho la uhlangana khona nayo le migqa la ingenele kuyona ekade ingahlangani yona. Ngizama ukukhombisa ke la ukuthi sesiphunyelwe noma sesivelelwe ama-angles. Uyabona njengoba sengikudwebele nje amaningi la 4. Ukuthi sesivelelwe yini yithuba lama-angles. Ngayishintsha nombala akuthi akunani. Akunankinga nje. Uyabona thina lapha phezulu ke emgqeni wa A no B sesiyalithola i-angle nakhona. Yabona sesivene sayithola ethubeni lokuba nama-angle amaningi. Ekade singenawo ngani ngenxa yokuthi imigqa yethu ibinjani ibingahlangene ibingahambisani. Ibi-parallel yombili. Asibone uma ngasinguthatha umdwebo wami ngugoqela la eceleni ngibe nami neminye imigqa yami parallel emibili ngiphinde ngizoba nani nomulayini esibiza ngani nge-transversal. Uyabona thina khona ngibe nani nama-angle ngibe nomunye futhi ulayini wani we-transversal. Uyabona ukuthi ngivesene ngiphunyelwe yini? Amanye ama-angle. Uma ngihlanganisa uyabona ukuthi ngiyaphunyelwa yini uhafu walayini. Nangalana yabona nje ziningi ingodo uyawathola ama-angle abamaningi.
kuwo lo mugqa obukade uzitshele kuye le migqa obuyitshele khona ukuthi ayihlangane awuzuphumelela awuzuthola ama-angle. Angithembe kuyawenza umqondo. Uyabona ukuthi ama-angle siwavule kanjani sisebenzisa uline 1, uline lo o-transversal. Siqhubeke. Engabe khona okunye okuzuzayo kule migqa yethu esimthathu manje? Singathi dinga la. Uyabona manje sesizungezile ke manje lokho esikutholile. G F H ngale sesizithole sesinokuningi ke manje okudlula u-A kuze kuyofinyelela ku-D lo kade sesinako. Sesinama-angles manje asifinyelelisa kubani ku-H. Ngakho kungafana nokuthi bangase ngithi kuyafana nokuthi u-B uyalingana no-C, uyalingana no-F, uyalingana no-G. Ngobani? Ngoba ama-angle ethu kumele alingane, kumele abe ama-vertical alinganayo. Ngobani? Ngoba uma usuwahlanganisa azokukhiphela ini inamba elingana nendingiliza ephelele. Ngobani? Ngoba awu-4. Ukube mhlambe bemabili bezokukhiphelana indingiliza ewu-half leya 180 degrees. Kanti ke aphelele azokukhiphela indingiliza ephelele. Yabona ku D, A no D no H no E kuyefana futhi bayalingana.